Let's get indaba zo-1K ZNTV wefundela uSamukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Isilo sihlangane noNgqongqoshe ngolomhlaba isilile emndenini esicishamlilo ezibulawe umlilo kanti uhulumeni uzibophezela ukusiza abafuyi. UNgqongqoshe omusha ezokubuyiswa komhlaba nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya uMzwanele Nyonto osuka kwi-PAC uvakashele isilo mesizwe kwaZelithini esigodleni kwakhangela amankengane kwaNongoma uzokhumbuleka ukuthi lo mnyango ngaphambilini bewuphethwe ngoThokoti Diza. Bukele sikhona la esigodleni kwakhangela amankengane kwaNongoma nokuyilapho uNgqongqoshe uzobuyiswa komhlaba uMzwanele Nyonto nokungqongqoshe omusha usanda kuqokwa njoba kunohulumeni obumbano ehambisana nesekela lakhe bezozethula esilweni uMisuzulu kaZolithini ekhuluma nabendaba uvezile ukuthi akukho ukutheni abazokwenza noma bazokuxoxa la kepha bekuzozethula wathembisa ukuthi basazobuya bazodingida inkinga ezikhona kanjalo nalapho uZulu efisa ukuxoxa ngakho. Everything went well, as you could see, as you also could hear the singing. You can't sing if things went bad. So everything went well, and remember we're here to pay respect to the King, to introduce ourselves, to salute the King, and discuss anything that pertains to the King. Otherwise, there's nothing went wrong, everything is going well. It was just an introductory meeting. We're still going to come back with all the details. For now, we're here to introduce ourselves, respect the King. I can say it is our duty and responsibility to make sure that we pay respects to our royalty throughout the country. And the meeting indeed was characterized by a sense of collegiality and cordiality. And His Majesty is looking forward to ensure that we are able to embark on programs that will migrate the institution of traditional leadership, including communities, from a state of chronic overdependence to a state where our communities are self-sufficient and are able to contribute into the entire value chain, which brings a significant difference in their lives through whatever form of trade opportunities that would exist. Thank you very much. This was a meet and greet type of meeting where the King got a chance of telling us about KZN together with the Prime Minister of the Zulu Nation. They actually gave us the history, and the Amakosis also, came up and gave us the history of the Zulu Nation, where do they come from and all this kind of things, which was very interesting for me, and very educative. So, like the minister says, we will come back and sit with the King and discuss very intricate and extensive matters. Kanjalo noNdunankulu kaZulu uthula Sizwe Buthelezi uphawulile ngokufika kwaleli thimba naveza ukuthi bayafisa ukuthi leli thimba lisebenzisane kakhulu nesilo ukuqhuquzela okanye ukuthuthukisa abantu ikakhulukazi abasuka endaweni zasemakhaya waphinde wakhuluma nanokubaleka kwamakhosi okumele kukhonjiswe iwona lomnyango ikakhulukazi wezokubuyiswa komhlaba kanjalo nokuthuthukisa kwendawo zasemakhaya. Egameni lesilo samabandla onke ingonyama ifisa ukudlulisa ukuthokoza njengoba namhlanje kukhona uNgqongqoshe umhlonishwa uNyonso ephelezelwa iphini lika Ngqongqoshe umhlonishwa uMathabatha nephini lika Ngqongqoshe la kwaKhokta umhlonisha umntwana uBenz Ncamashe. Ukufika kwabaholi befika lapha esigodlweni kuwuphawu lwenhlonipho nophawu lokubambisana phakathi kahulumeni kazwelonke ohola umhlonishwa uRamaphosa kanye nesilo namakhosi lapho umbuso kwaZulu. Umhlangano namhlanje ube nomthelela omuhle kakhulu ngenxa yokuthi abahlonishwa njengoba belapha bakwazile ukunika isiqinisekiso sokuthi uhulumeni uzoqhubeka nokubambisana nesilo ikakhulukazi ekuthuthukiseni indawo zasemakhaya engaphansi kwamakhosi ukuze abantu abahlala endaweni zamakhosi bakwazi ukukhiqiza ukudla bakwazi ukusebenzisa umhlaba ukuthi bayithuthukise bona nemndeni yabo.
Ezindabeni ze-One KZN TV kubika uThabani Maphumulo kwaNongoma. Imndeni yezicishamlilo eshone ngesikhathi izibula umlilo wehlathi kuBoston Road eMpophomeni KwaZulu-Natal uthi-ke iphuce isinkwa umlilo wehlathi lenkampani ezimele isaphi ushiyeke imndeni eminingi semanzini amnyama njengoba silokhu sinyuka njalo isibalo sesicishamlilo eshone ngenxa yomlilo oqubuke ngesonto. Umndeni omunye wabafu ukhethwe ngcobo wase-Elandscope eMgungundlovu uthi-ke uhanjelwe umuntu obondla ikhaya. Isikhulu isilile emndenini elahlekelwe othandiweyo babo emlilweni wehlathi la kwaSaphi ngaseMpophomeni. Umndeni weSisulu esengikhethiwe ngcobo uthi babili abantu ababesebenza kuleli hlathi kulomndeni. Umfowabo kaMufi uMabhungu Ngcobo uyanaba. Okwenzeka izolo bebhlungu kakhulu izolo kushuthi njengoba indlela esisebenza ngayo sisebenza emahlathini ngala koSaphi ngaphansi kwenkontrakt yakwa Famusa. Sikade imlilo njengoba kuyifaka season nje. Okay, kushuthi kube khona umlilo bekhona ekseni. Bahamba kodadweni elinye iqembu ke kujutshwa iqembu lokuqala mhlambe lihambe locisha. Makuthi likwazile ukuphumelela sheshe lunqobe right baphinde babuye. Makuthi bayahluleka mase kubheck up abanye. Kushuthi izolo kwenzekile bahamba ke bayabona umlilo. Kushuthi umlilo ubenzima kakhulu ngalendlela ukuthi konke kade bezama ukwenza kuwona akuzange kwenzeke kahle kwazi kwagcina umlilo ubavimba bangakwazi ngisho ukuthola indlela yokuphuma. Okwenza ukuthi egcineni kulimala abantu mhlawumbe abalako 8. Mangizwa abanye ngathi bashonile ngisho kushona. Mhlawumbe usindile nje uyedwa emotweni elayisha abantu abawu10. Ungcobo uthi bakuthola ukuqeqeshwa njalo makuqala isikhathi semlilo. Into engiyiqaphela ngicabangayo kakhulu nje mhlambe indlela abangene ngayo ukubona umlilo abakwazanga ukubona ukuthi mhlambe umoya mushintsha la ngesikwazi ukuba nendawo ephephile singakwazi ukubalekela kuyona isethu zone. Yabo iyona nje mhlambe into eyenza ukuthi bangakwazi ngoba ukusho umlilo ukwazi ukubona uqhamuka ngala ukwazi ukubalekela ngala. Mhlambe nje ubahlanganisele nje lapho la kade bekhona nokwenza mhlambe indawo mengabe indawo isikhathi esiningi zikhuphuka kanje ugijima ngamandla umlilo uyakwazi usheshe ukufika ngisho ukuthi uyagijima. Ongidadewabo kaMufi omdala uthi bahanjelwe umuntu obebeka isinkwa etafuleni. Ubuhlungu kakhulu ngoba phela yena obebeka isinkwa etafuleni yena bondla lekhaya. Mina bengihleli ngigade ingane yena ephume usebenza nomfowabo. Ubuhlungu ngiyafuna uxhaso basize basilekelele. Bandla ngiyacela lapho basize. Inkampani yakwaSaphi ikhiphe istatement yaqinisekisa ukuthi bayisithupha abantu abashonile, abahlanu ngabesifazane, oyedwa owesilisa. Kanti ithi le nkampani umlilo awuqalwanga yiwona kepha bona kwabo bekuwukusiza ukuthi ucimeke. Ezindabeni ze-One KZN TV uAyanda Dube, Elandscope. Ungqongqoshe omnyango ozokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal umfundisi uThulasizwe Buthelezi uhlanganeke nabafuyi abazisulu zomlilo endaweni yasoLundu oshiyeke udale umonakalo omkhulu. Ekhuluma nabezindaba uButhelezi uthi-ke omasipala bayadinga ukulekelelwa njengoba umonakalo odalekile ungaphezulu kwezigidi. Emva kokuhlasela komlilo wequbula esifundazweni KwaZulu-Natal, imizi eminingi okuhlanganisa namadlelo abafuyi kucekeleke phansi abantu basala dengwane. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana esifundazweni KwaZulu-Natal umfundisi uThulasizwe Buthelezi uhambe loLundi ukuyoshiya insizwa kubafuyi nezinsizwa zokucisha umlilo. Inhlekelele lapha esifundazweni saKwaZulu-Natal zenze umonakalo osabekayo. Kusihlwa nje izolo lapha eThekwini endaweni yaseKenville Settlement kushe imizi eyikhulu lapho umlilo wequbula ushise yonke into. Silapha namhlanje endaweni yasoLundi lapho kushe khona amadlelo einkomo, kwasha impahla, kwasha imbuzi, abantu basala dengwane. Silapha ke njengohulumeni wesifundazwe oholwa uNdunankulu umhlonishwa uThamsanqa Ntuli ukuzoletha usizo kubantu kulaba abalimi nabafuyi abakhona namhlanje.
sishiye amabhele ukuthi bekwazi ukuqhubeka basizakale, sashiye izinsiza ezokwazi ukuthi bacishe umlilo ngazo. Omunye wamalungu omphakathi ugcino kwakhe Khumalo ukhala ngomonakalo omkhulu odalekile. Kanjalo nemeya uMasipala wasoLundi uWilson Tshangase ikhiphise exwayiso kubantu abashisa umlilo. Ebusuku namhlanje sesihlulekile ukubhula umlilo. Komunye umuzi khona lapha endaweni usho umlilo wazawungena ekhaya, kwasha yonke into, kwasha izindlu, kwasha konke nje bezokwenza umsebenzi. Asani manje kuzokwenzakala kanjani endaweni. Abantu sibaqashise ukuthi akufuneki ukuthi kushiswe ikhotha ngoba phela uma kusha ikhotha ugcina sekusha imizi yabantu, abantu balahlekelwa abanakho. Ungqongqoshe uThula Sizwe Buthelezi uveze ukuthi usebhalele ungqongqoshe kazwelonke wezokubusa ngokubambisana ukuba uMasipala bathola imali ethe ukuba yiningi njengoba bebhekene nezihlekelele. Leleke ungqongqoshe wakwaKhokutha kuzwelonke nongqongqoshe wezeyimali ukuthi siyabacelela oMasipala ukuthi bacoshe isabelo esiqondene ngqo nalokho kuthiwa i-disaster relief. Ezindabeni ze-One KZN TV kubikuthi abantu maphumulo oLundi. Usekela sihlalo eqenjini le-IFP uThembeni kaMadlophamthetho uthi ke nakuba bakhona abantu abavotela i-IFP ne-MK kodwa ke kubukeka leli qembu kungazange kwehle kweseka kwalo ngaphansi kwesingi sasemhlathuze. Ekhuluma ke nethimba lezindaba kaMadlophamthetho uthi abantu abahambele bavotela amanye amaqembu bazobuya kwi-IFP. Isiyengisa semhlathuze sisengathe ukukhulela ngoqo uzokwethula ke umbiko ngokuthi ngabe leli qembu lisebenze kanjani ngokwezibalo zamavoto okhethweni likazwelonke obelungonhlaba kulonyaka. Isekela sihlalo waleli qembu Thembeni kaMadlophamthetho uthe nakuba bekhona abantu abavotela MK kodwa ke kubukeka kungazange kuphazamiseke kwesekwa kwe-IFP emhlathuze. Stats bengingasho nami ukuthi akhona amalungu e-IFP ayivotele mhlambe iMK kodwa uma ubuka manje ama stats haya kuwona amalungu. Ngithi ilungu umuntu one membership. I-membership yethu seve mhlambe ngabantu abangaphezulu kwabo 15 to 17,000 kodwa bakhona abantu abangawaphetha ama membership card abawuvotele uMK ekade sazi ukuthi sinama volunteer sithi bona uma ungabuza ke ukuthi kuba yini abanye abantu basuke babuka one into yemsebenzi bacabanga ukuthi uMasipala ungaqasha wonke umuntu ovotele iIFP njengoba lana nje bevotele ngaphezulu ngabantu abangaphezulu kwabo 36,000 ngeke ukwazi ukuqasha abantu abanjalo. Okwesibili kuba ukuthi abantu bafuna amathenda osomathenda kuma ungababheka bahambile bawongena kamakhelwane. Okugcina ke ukudideka nje kwevavavumu nokuzondana kwabantu umuntu nomuntu. Kanjalo nohlalo we-IFP kulesiyingu uXolani Ngwezi uthi ke kubukeka kunyokile ukwesekwa kwabo kulolu khetho oludlulile. uNgwezi uthi kuba khona kwe-MK kuphazamise amaqembu afana ne-ANC kanjalo ne-EFF. Sasathola amavoti amaningi nangaphezulu and masenza i-assessment ukuthi lapha emhlathuze iMK for instance i-destroy kakhulu i-EFF ya destroy kakhulu i-ANC njengoba ubona ne-numbers enjalo. However ke we unable ukuthi siwine siphathe noma kumbe sithole inombolo ezingaphezulu kwe-MK. Sizobuyela futhi kwi-drawing board sibuke ukuthi how do we deal and mitigate with the situation and the MK factor and all other parties njengoba bese analyzer ama result. Kodwa we are very happy about the performance emhlathuze. The party shows a growth from 21,000 votes from 29,000 votes in 2021 and to 37,000 votes in 2024. Kuzokhumbuleka ukuthi uMasipala umhlathuze uphethwe i-IFP ngokubambisana namanye amaqembu. Asike seyitolo sibasiqhubeka nazindaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukeleke indaba ze-One KZN TV nazi ihlokwana kuyizona ehamba phambili. Isilo sihlangane nongqongqoshe ngolomhlaba
isilile emndenini esicishamlilo ezibulawe umlilo kanti uhulumeni uzibophezela ukusiza abafuyi. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi kwisifundazwe KwaZulu-Natal uMbali Shinga wehliseke amaphaphu kumphakathi waseMthwalume obubhikisha ngaphandle enkantolo kaMantshi yaseMzumbe ngesikhathi kuzovela umfanyana osola ngokuzama ukunukubeza kanye nokushaya ingane neminyaka eyisithupha wayeshiya ehlathini esitshela ukuthi ifile. Umsolwa kuphinde wavela ukuthi unamanye amacala yamaniswa nawo. Uphuma enkantolo kaMantshi yaseMzumbe uthi ukuthela umndeni womntwana oneminyaka eyisishiyagalolunye owabulawa watholwa eciyiwe isidumbu sesiqala ukonakala. USinethemba Ncece waqala waduka wabe setholwe sebulewe. Ngokusho kumndeni wakhe umsolwa uzivumela ukuthi wambulala kanti umsolwa uneminyaka eyi17 kuphela. Lo msolwa kuvela leli cala nje ubekade evele kuyona lenkantolo ngolwesihlanu ebhekene necala lokuzama ukunyukubeza washaya ingane neminyaka eyisithupha ngembokode ekhanda wayishiya ehlathini ezitshela ukuthi ifile. Sesimtholileke umbulali wakhe umfana weduzane nje umakhelwane wethu wambulala wambeka eduze kwasekhaya. USinethemba ubehlala nami as ugogo wakhe. Esimtholile umbulali wahamba wakhomba la hamba khona nengane kwaze kwafika la ayiqeda khona impilo yayo. Besikhona ke namhlanje la enkantolo eMzumbe sibiziwe umfana ezovela. Okusiphathe kabi kakhulu ukuthi sithe silinde ukungena umfana vele simubone ngoba umfana singamazi or siyamazi mhlamba sazi ukuthi uyena. Sangangeniswa enkantolo kwangeniswa umndeni wakubomfana kuphela ukuyena ongenile endlini la umfana bebingelela khona. Kona lowo nje okusikhalisa kakhulu sumndeni wakasibiyano wakaNgcece. Omunye ugogo kaSinethemba uthi bahlukumezeka kakhulu ngendlela uSinethemba abulawa ngayo kanti bebenethemba lokuthi umsolwa bambone enkantolo. Ilahlekele elahleka isonto lonke. Mase ilahlekela ingane asiyitholi sihamba sifuna siye enyangeni sesithola ingane emva kwesikhathi kufika abafana bawu4 bathi bayitholile ehlathini asazi ukuthi kwenzekani ehlathini. Manje mase sithola umfana ekuthiwa uyena owenze omunye umenakalo ngoba wayihlinza wayikhipha amathumbu wayidlwengula wayifaka amathishu wayibulala wayiciya asikwazanga ukuyingcoba ngendlela ingane sihlukumezekile. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni uthi bahambele enkantolo ukuzokwehlisa umphakathi amaphaphu baphinde bawufundisa ngamalungelo. Sikhona kakhulu ukuthi njengomnyango othuthukisa umphakathi sifundise ngendaba yamalungelo abantu siphinde futhi umphakathi siwehlisa umoya njengoba uMEC ekhona ukuthi kumele sibafundise ukuthi bawutruste umthetho ukuthi ungayidlala kakhulu indawo yabo. So njengoba singenileke icala li-involve umntwana omncane ngoba nalo msolwa una 17 years. So ke mengaphansi kwa18 kuyaphansi kusho ukuthi naye emncane ke. So siyaleliwe ke kakhulu ukuthi kuzokwenzeka ngaphandle kwamakhamera noma kokuthwebula ingakho ke ungavunyelwanga umphakathi ukuthi ukwazi ukungena noma abanye abantu. Iqhubeka uthakhona amanye amacala ngeziwe kumsolwa. Umsolwa uzobuyela enkantolo mhla zingama29 kwephezulu. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisenkantolo eMzumbe. Inkosi yesizwe sakaMandlebe empangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal inkosi uZenzo Zungu izwakalise ukukhathazeka kakhulu ngokunyuka kwesigameko zobugebengu kanye nokwebiwa kwemfuyo ngaphansi kwalesi sizwe. uZungu ke uphinde wasola kakhulu izindawo zokucisha ukoma ezivula kuze kugamanxa ebusuku ngokuba ke nomthelelo omkhulu kwesigameko zobugebengu. Izigameko zokubiwa kwemfuyo endaweni yakwaMandlebe sekwenzeke inkosi uZenzo Zungu ilisukumele phezulu lolu daba emva komhlangano obusingathwe inkosi enqutshini kuvela ukuthi kumbango kwebiwa kwemfuyo kunomthelela. Wathi kulapha ababelanda inkomo ngaliya sekuthiwa baselistini yokubulawa bonke labo bantu. Ngaleyo ndlela ke besiye ke thina sizama ke manje ukuvimba khona ngoba sihlale khona lokho ukuthi sivikele umphakathi suphephisa umphakathi ezintweni njengalezo ebugebengweni
nakuyo yonke into nje oyiphazamisayo umphakathi. Ileso simo ke umuntu abe ngaso. Nanxa ke ubuku ukuthi angazi ukuthi kuzosebenzeka kanjani kodwa kona ngizobona ukuthi ngibikela ubani, ngihlanganisa bani, ngixoxa nobani kuze sikwazi ukuthi mhlambe emaphoyiseni sikwazi ukusebenzisana ngoba lempi yobugebengu ngeke bakwazi amaphoyisa kuyiqeda eyilwa eyodwa. Ngeke akwazi ukuyiqeda amaphoyisa. Inkosi uZungu uthi-ke ukhathazekile nangokuvula kuze kube sebusuku kwezindawo zokucima ukoma nokugcina kuba nomthelela wokubulalana kwabantu. Kuzokhumbula ukuthi muva nje kube nesigameko lapha abalisa ababili babe nengxabano kwagcina ngokuthi omunye bamnquma uqhoqhoqho. Lo mfana owenza ukubulala umuntu azamnqume lo mfana owambulalayo wakuphunywa khona ekuphuzeni. Angazi nalaba abadayisa kuze kusebusuku ukuthi bathi awakhiwe sephi isizwe makwenzeka into enjena ngoba kungcono ube nokuba kusemini kwakusebusuku uphunywa komathaveni. Manje ke kwagcina kwenzeka akukhona okokuqala idomain ngizisuka kuwa amathaveni ayasikhathaza amathaveni nalabo akhipha lawo ma license eqinisweni basikhathaza ngoba basonela umphakathi. UNdunankulu wesizwe naye uveza ukuthi ke ukusondela kwenkosi kunike abantu ithuba lokuba ke bazikhulumele. Besamba khona nenkosi yobuku ukuthi yini le ebulala abantu bayo. Nakuwe ke abantu besaba kodwa inkosi thema isifikile baba nesibindi abantu noma bengakhulumanga ngoba bebebaningi kakhulu abantu befuna ukuzozwa inkosi ukuthi ithini. Shilo inkosi yathi cha lokho kwenzakalayo angeke zikubukele phansi kodwa izodlulela phambili. Siphinde futhi sayitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukelo busabukele zona indaba ze1 KZN TV. Nazi ihlokwane bekuyizona behamba phambili namhlanje. Isilo sihlangane noNgqongqoshe ngolomhlaba isilile emndenini esicishamlilo ezibulawe umlilo kanti uhulumeni uzibophezela ukusiza abafuyi. Ake sibheke ke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 18.7 cent maqhathiswa nedola libo 19.67 cent maqhathiswa neeuro libo 23.43 cent maqhathiswa nopound waseBritain. Igolide lona lu $2,402.57 cent ounce oil ngahluziwe wona u$85.03 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Umengameli weSAFA iSouth African Football Association uDanny Jordaan uthi isifundazwe KwaZulu-Natal kuzomela ke siqinisekise ukuthi amaqembu ebhola abantu besifazane nawo kayingenela imiqhudelwano emikhulu ukuze kezogcina eba nethuba lokudlala esigabeni esiphezulu. uJordaan usho kanje ke kade ke ethamele umhlangano omkhulu weSAFA kwisifunda iTheku. uJordaan uphonsela inselelo ungqongqoshe ezemidlalo kulesi sifundazwe uMntomohle Khawula ngokuthi balibeke ezingeni eliphezulu ibhola labesifazane. KZN women's football teams are just showing their face. They are not competing for competitions, for trophies. It must be helped, it must be strengthened so that they too can carve their way into Banyana. So I want to say you have a big job, MEC, and we will be there to support you, but this is a home of football. KZN is a home of football, and it must not be just from the podium that we say it, but in reality, in terms of achievement, performance, and so on. Ekhuluma nabezindaba ungqongqoshe kade hambele umhlangano weSAFA uthi bazimisela ukulekelela yonke indawo ethinta ezemidlalo. Isifiso sethu simnyango wezemidlalo ukuthi silekelele yonke indawo kungabi khona abazokhala ngokuthi bona babukeka sengathi abanakekile. Sisizuleke isikhalo sabe Motsepe level ukuthi bona bakhala ngokuthi makuzoqalwa isizini imidlalo yokulungiselela isizini imali phaya phezulu kwabe PSL nabe NFD bona banganakekela besithi sifuna ukuqala kulonyaka kwakhona ke ukusibamba ngoba nathi sifike sekuhambe kakhulu izinto. OweSAFA eThekwini uncoma ukusebenzisana okuhle nomkhandlo. We must thank our eThekwini municipality. We've got a good working relationship with them. There might be problems here and there,
especially with the issue of grounds. Usually grounds are a problem, and others, just like desert. But I've seen some of the grounds now are being rehabilitated. So, and it's good now because they don't remind us for information. It's a very painful truth. You don't own grounds. We have got an access to those grounds. Grounds belong to municipality. So you can't say these are my grounds, so and so cannot play here. No, everybody can play anywhere, but with the permission. Madoze, izikhulu zeSAFA eThekwini zizozethula kumayomosha uCyril Xaba. Kudeboho Sibisi, wezindaba ze1 KZN TV, kuChannel 261, ngiseThekwini. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke siyaguqa besiphathile zona usuku namhlanje nanawe ke sihlangana kusasa futhi ngazi isikhathi esifanayo isalahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.